Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini. Lena ngohlezi ngaso sonke isikhathi ngiyishumayela. Ngoba ngiyafisa ukuthi ingene emqondweni nabantu nasenhlizweni zabo. Indaba inelongwe. Abantu abaningi bayathanda ukuthi ilongwe elala kugane khona unina. Ngoba unina walotsholwa ngenkomo, ingane ingeyenkomo. Asingakhuluma iphutha bafowethu. Ezinye zezinto zazikhulunywa ngoba kugqitshwa ihlazo elisuke selenzekile. Bamba la. Uma kuthiwa insizwa iyaganwa noma owesifazane uyagana, owesifazane uyovusa umuzi aganele kuwona. Insizwa ivusa umuzi wakubo ngokuganwa kwayo. Ukuvusa umuzi akukona ukwakha izindlu, kodwa inhloso nqangi kukutholakala kwabantwana. Kuzovuka abantu abathile abake babakhona phakathi kwalekhaya. Ingaka insizwa eganwayo kuyimpoqo futhi kuphoqo ukuthi insizwa mayiganwa iganwa umuntu onesibeletho esihlanzekile esingenayo eminye imimoya. Ngoba kunohlobo lwabantu lekhaya kufanele lizalwe, kodwa lo muntu osenolwazi lwendoda nesibeletho sakhe esineminye imimoya ngeke sisakwazi ukuthi simumathe lolo hlobo lithile lwabantu balekhaya kufanele ukuthi bazalwe. Yebo abanye lungakwazi ukuthi libamumathe. Inkosana ngeke isaba khona uma umuntu esenolwazi lwendoda ngoba esibelethweni sakhe ayihlali inkosana uma sekukhona eminye imimoya. Kwakuthi-ke ngesikhathi sendulo uma lo wesifazane oganile kwakunomkhuba othi ngoba yena akasenalo imuva akasenalo iphambili kufanele angenwe uma umyeni wakhe sehambile emhlabeni. Inhloso enkulu ngokungenwa kwakukuvikela izingane ezizoba amalongwe phakathi kwekhaya, izingane ezizophikwa umsamo lekhaya. Kodwa umfowabo ongene lo makoti osewumfelokazi kwelakhe isende kunembewu yabantu balekhaya. Bonke abantu azobathola kuyena lomngenile kuzoba abantu balekhaya abangeke baphikwe impepho yalekhaya. Kodwa makuzoqhamuka umuntu wangaphandle azongena iphambene ngoba esendeni lakhe kukhona abantu bakubo, akukho abantu balekhaya. Umuntu wesifazane makuthiwa uganile phakathi kwalekhaya, izingane azitholayo kusuke kuyizingane zalekhaya. Akusho ukuthi ngoba nakuthelwe ngenyongo imbewu eyongena kolwakho ukhalo noma kungaseyona lekhaya kodwa iyophenduka ibe yalekhaya. Asingaphambanisi izinto bafowethu sicindezela izingane ezizaleka ngalendlela. Uma ingane izaleka ngalendlela iyilongwe kubalekile ukuthi isisekelo sayo la yothi mayifika khona impepho ingayixaki nethongo lakhona likwazi ukuyamukela. Leyo ngane kofanele ukuthi ibuyele esibongweni sakomalume bayo. Kunendlela ke ethile ekwenzeka ngayo ukuze yonke into iyokwazi ukuthi ihambe kahle. Lena yokuthi kuthiwe ingane yilongwe eyala kugane khona unina ngoba unina wayo walotsholwa ingane yenkomo. Asingacindezeli bafowethu abantu besafuna ukuba nempumelelo. Asingabacindezeli bafowethu abantu ngoba into zabo ngeke zahamba kahle. Kunendlela yokuphuma. Awukwazi ukuphuma uye esibongweni sikayihlo kodwa uphuma uhambe uye esibongweni sakomalume ngoba iqiniso lithi wena uyena wakhona. Uma uthi wena wakhona noma uma nithi ungowakhona lo mntwana uzalo ubani phakathi kwalekhaya? Ubani uyise wakhe? Iliphi lethongo elivukayo ngaye ekubeni engaphumi esendeni lalekhaya kodwa ephuma esendeni la kwesinye isibongo? Asingadlali ngabantu. Kunezinye zezinto endulo ezazikade zenziwa ngenhloso yokufihla ihlazo. Zokhumbula ukuthi izibi zekhaya ziyambelwa.